Sanibona, phinde nginibikelele njena namhlanje ngaleli thuba, ngalomzuzu, ngalesi sikhathi. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba, uMvelinqangi, osasibusisile ngethuba lokuthi siphile, osasibusisile ngelanga ukuthi lisikhanyisele nanamhlanje, sikwazi ukuthi siqhubeke senze yonke into esithanda ukuthi siyenze lapha emhlabeni. Osasibusisile ngawonke amasizini engena ngendlela yawo, engena ngendlela efanelekile ezoba usizo kithi ngoba singabantu we always need amanzi angithi, so we need imvula, sidinga ukuthi sinethwe. Singabantu we always need ilanga as a source of energy, siyalidinga ukuthi lisikhanyisele sikwazi ukuthi sihambe, siyalidinga ukuthi lisikhanyisele lisinikeze lawo mandla, lisinikeze lokho konke esikudingayo, liphinde linikeze nezitshalo ukudla, linikeze nathi futhi ukudla, because ilanga ilona linikeza leya bhontshisi wakho utshale lapha ukuze ukwazi ukuthi uthole energy ukhule, ebese uyaphuma uqhakaze ube mningi. So siyadinga konke umdali wezulu nomhlaba sinikeza kona, nomoya siyawudinga ukuthi siphefumule, siwukhiphe, siwufake. We always need everything lapha emhlabeni ngayo yonke indlela. Kuphela ukuthi thina abantu sike singaqondi ukuthi zonke lezi zinto sizidinga kangakanani, singanaki ukuthi ayibo lezi zinto they are very very important ezimpilweni zethu, in as much as singakunaki kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi kubaleke kangakanani. That is why enza isiqinisekiso sokuthi ngaso sonke isikhathi uyasinikeza lokho kufanelekile, uyasinikeza lokho esikudingayo, because umzali uyena owazi, oqonda kangcono ukuthi ingane yakhe njengamanje idingane, njengamanje ilangazelelane, njengamanje ifanelwe yini. That is why uNkulunkulu ehleze sinikeza zonke izinto ezisifanele ngesikhathi esiyiso, ngesikhathi esifanele, nangomzuzu okuyiwona wona. Kuphela thina abantu we just need to embrace everything uNkulunkulu asinikeza yona. We just need to be thankful and grateful for everything uNkulunkulu asibusisa ngayo, especially the opportunity bantu baNkulunkulu, ikakhulukazi ithuba, ngoba ithuba into enkulu. So ke siyazi ukuthi empilweni it's all about grabbing an opportunity. It's all about ufumane isikhathi nawe sokuthi ukwazi ukuthi uyenze leyo nto. It's all about ufumane an opportunity nawe ukuthi ukwazi ukuthi usebenze kuleso sitolo. It's all about ufumane opportunity nawe ukuthi ukwazi ukuthi uthole imali every month. It's all about ufumane opportunity nawe ukuthi uhlale kuleyo ndawo leyo, ukwazi ukuthi udayisa ama-apple akho, udayisa amapheya akho, udayisa obanana bakho. It's all about that opportunity ukuthi ungaxoshwe kuleyo ndawo, udayise konke ufuna ukudayisa. It's all about that opportunity ukuthi nawe ungene esitolo uthenge lela bhuluko olifunayo, uthenge lesi usifunayo. It's all about an opportunity kuthina sonke. It's all about that opportunity ukuthi nawe uqashwe ejaldini nje ubumemeza nje ukhipha ama-CV. It's all about that opportunity that you seek deep within. Ufuna lelo thuba ngithi ukuthi uthole nawe khona uzokwazi ukuthi uzisize. So it's all about an opportunity lapha emhlabeni ukuthi nawe ifoni yakho ukwazi ukuyicharge, ukugesi ukwazi ukuthi la kucharge khona amafoni amaningi, but nawe udinga i-opportunity, nawe udinga ithuba lokuthi nami ngikwazi ukuthi yami ngiyicharge ifoni, ngikwazi ukuthi ngithole ibhetri, ngikwazi ukuthi ngithole ukhanya, ngikwazi ukuthi ngithole whatever engisuke ngiyidinga, engisuke ngiyilangazelela ngaso sikhathi. So it's all about the opportunity okwazi ukuthi uyilinde, uyilangazelele ngaso sonke isikhathi. So singabantu kuzomela sihlale njalo sishunkathela ezintweni zonke, siqonde ukuthi ithuba esinikezwe lona likhulu kakhulu, liyithuba elingqayizivele, liyithuba ngaso sonke isikhathi engazuthi isikhathi esiningi kahle kahle we have to be paying for this opportunity, but we are not. Mela ngabe sekukhokhela, mengabe sekusebenzela, mengabe senze okukhulu ngaleli thuba esinikezwe lona elukuphila abantu bakaNkulunkulu, but asisebenzelanga, sivele sanikezwa nje kanjalo. Yabo ithuba lokuthi ukwazi ukuthi uyasebenzela ngithi uyakhipha ama-CV, uhamba ukhokha izimali, wenza i-CV yakho, uyatype, uyaprinta, uyapaste, wenza zonke izinto kuningi, uyabhala, ufuna information yakho, kufuneka amashumi lapha yama-copy, kufuneka zonke lezi zinto, uyayisebenzela leyo opportunity. Ufuna i-tender, uya-applya, uyagqiqa, wenza izinto eziningi. Ufuna umsebenzi, uhamba ama-interview, ukhipha imali ezinkulu ezingaka, uyaboleka, umashonisa, kuningi ngoba ufunani, ufuna this opportunity ukuthi nawe ukwazi ukuthi uqashwe ngelinye ilanga. Ufunani, ufuna i-promotion, you need to work hard, you need to come on weekends. Singekho isidingo sokuthi usebenze nge-weekend, but ngoba uyabona ukuthi okay, ukuze nami ngiyiqhakambise, ngiziveze kakhulu, because le opponent yami isebenze kangaka noma yona yenza kanje, mina ngenze over, angenze ngaphezulu, because i-opponent yami ihlezi isala njalo ntambama siphuma u3, yona iphuma u5. Yazini mina ngenze njani? Angiphuma u6.
yazi futhi angenze njani, angisebenze nange-weekend, ngisebenze na-Saturday, ngisebenze na-Sunday, so that ngizokwazi ukuthi ngithole le opportunity. You work hard for this opportunity. You work extra for yourself ukuthi uthole leli thuba lokuthi ukwazi ukuthi uthole le promotion akithi. Nasesikoleni you want the opportunity ukuthi ube i-class rapper. You work hard, uziphatha kahle, othisha ukhulumisana kahle nabo, wenza yonke into ngendlela efanelekile because ufuna leli thuba leli lokuthi nawe ube i-class representative. Ufuna leli thuba lokuthi nawe ngelinye ilanga reporting lakho kubhala ukuthi promoted. So uyenza njani? Ufunda extra hard, ufunda ebusuku, ufunda emini, ufunda ngama-weekend, uya-attend ukwenza konke after classes, tutorials, everything. You work extra hard because you want the opportunity at the end of the day yokuthi ukwazi ukuthi uphase nawe ngelinye ilanga, uhambe e-university, uqede e-university, uthole konke okudingayo bese uba nempilo enempumelelo ngaso sonke isikhathi. So you work extra hard for that. Ukusebenzele kanzima, ukusebenzele likhulu, ukusebenzele kakhulu, ukhokhile. You paid attention to everything edingakalayo ukuze uyithole lento oyifunayo. You paid attention to everything ekumele ukuthi uyikhokhele ngayo, whether isikhathi sakho, whether imali yakho, whether whatever, whether sacrifices, many sacrifices, wasacrifice, wakudela lokhu, wakudela lokhu, wakudela lokhu, wenzela ukuthi uthole leli thuba leli elikhulu kangaka. Ufunani? Ufuna ithuba lokuthi nawe udrive imoto. You need to go and uye driving school uyofunda qala. Ufunani ithuba lokuthi nawe ukwazi ukuthi usebenze ube udokotela. You need to work hard e-medical school. Ufuna ithuba lokuthi ube ummeli. You need to work hard e-law school. Ufuna ukudrive amabhanoyi. You need to work hard kuma-airline schools. I don't know if kubizwa kanjalo or whatever. Culinary schools ukuze ube uchef, uthole ithuba nawe ngelinye ilanga ukuthi ube umpheki, uphathe i-restaurant yakho. Why? Because singabantu we always seek ama-opportunities. Hlezi sifuna amathuba ngayo yonke into, ngayo yonke indlela. So what we do, we work hard for ourselves ukuthi size sigcine sesilitholile lelo thuba lelo. Sisebenza kanzima singabantu. Because isho njalo incwadi eGenesis ngale nkathi abazali bethu sebetholile isiqalekiso uAdam noEva. Kwesi wena ndoda ke usuyosebenza kanzima, usuyodla kwizithukuthuku zakho. So you need to work hard nje manje. Because sebonile ngithi sebebhedile ensimini yase-Eden. So sekumele benze njani? Sekumele basebenze kanzima ke njengamanje ukuze benze njani bekwazi ukuthola ukuphila. Sekumele basebenze kanzima ukuze bakwazi ukuthi bathole ama-aphula. Bekwazi ukuthi bathole nanoma yena abayidingayo for imizimba yabo. Why? Because bonile, bashalelile, babhedile. Now they need to work extra hard so that they can gain whatever that they need. Usubhedile ekhaya kini, wathi ukhuzwa ukuthi ungakwenzi lokho, wakhuzwa ukuthi ungabhemi, wakhuzwa ukuthi ungahluphi, wakhuzwa ukuthi ungaphuza ungazenzi zonke lezi zinto ezingekho right. Wakwenza wena ngenkani. Wabhema, wathi usubhemile kanti you gonna be led to ukubhema izinto ezingafanelekile. You gonna be led to ama-addictives azolimaza umzimba wakho. Waba led to iwunga, bese iwunga ikwenze njani? Ikwenze uwork extra hard ukuze ukwazi ukuthi uthole igwinya. Kanti ekhaya you weren't working extra hard. Ubuvuka nje kuseni uthi khonani kuphekweni, thosa amaqanda lapha ey'ngane, udla amadawuneni ey'ngane imali. But ngoba usungene kwiwunga sekumele usebenze kanzima ke manje usebenzela number 1 le wunga oyifunayo, number 2 usebenzela ukuthi udle leli gwinya leli ozolidla mhlasimpe nalo lingakusuthisi. You need to work extra hard. Uzama ukuphathisa abantu oplastiki ematawuni. You need to work extra hard ngenxa yokuthi uhluleke ukulalela. That is what happened and is still happening njengamanje because masihluleke ukulalela, we are the one esizenza sisebenze kanzima. Isine siyithwalise kanzima ngokungalaleli. Yazi ukuthi lula kanjani impilo yomuntu olalelayo? Ingane nje umntwana meyiyala umzali wayo ethi enza kanje, iyenze exactly njengokusho kwakhe. Impilo yayo ibalula. Because umzali understand ukuthi mangithi yenza kanje ngisiza wena, mangithi yenza kanje ngisiza wena, mangithi ngenze kanje ngiyala wena. Umzali understand ukuthi umntwana methi gijima uyesitolo njengamanje uyazi ukuthi usiza yena ngokuthi lo yashukela athi uhamba uthenga lapha uwona futhi azodinga umntwana. So mengalaleli umntwana will have to work extra hard ekseni. Sekumele ageze, sekumele adle, sekumele enze njani mele aqale esitolo because afunanga ukuyizola ngithi. Uthetshela ukuthi hayibo hamba uthenga ushukela hamba uthenga ushukela ngoba uzodinga ekseni for itiye washona lena leso njengamanje. Uyaphuthuma uyatetezela number 1 ulate, number 1 mele adle, mele ayinanga na izolo, usekumele asebenze extra hard. So singabantu
sihlezi sileke i-understanding yokuthi uma sisizwa ngezinto zonke sisizela ukuthi izimpilo zethu zibe lula. Sisizela ukuthi ngaso sonke isikhathi sikwazi ukuthi sithole konke esikudingayo ngesikhathi esiyiso, ngesikhathi esifanele, so that ekugcineni kosuku konke kuzoba right ngempilo zethu. But ngenxa yokuthi asikwenzi lokho, ngenxa yokuthi asisheshe siyisize, ngenxa yokuthi abantu abafuni ukulalela, that is why izimpilo zabo, they will always constantly gonna be extra hard. They're constantly gonna be too much and loads of work ngenxa yokungezwa, ngenxa yokungalaleli nongafuni ukwenza njengomzali eyalile, because umzali understand everything oyidingayo, umzali understand everything ekufanele ngaleso sikhathi. So if ungezolalela umzali, you're gonna be constantly working extra hard for yourself. Ngobani? Ngoba awufunanga ukuzisiza kusafanelekile kusayisikhathi. So nayi opportunity bantu baNkulunkulu esibusiswe ngayo, the opportunity of ukuphila, the opportunity of ukuhlala ebukhoneni baNkulunkulu, the opportunity of ukuzisiza, the opportunity, this is a huge opportunity bantu baNkulunkulu. If la emhlabeni yonke into eyithuba elikhulu libona wena liyithuba elingqayizi vele kumele uyisebenzele kanzima, why pho abantu becabanga ukuthi yonke into ehlangene noNkulunkulu kumele ibe lula yona? Why yonke into ehlangene noNkulunkulu kumele nje it's just khatsheng phela? Ngobani? Ngoba uNkulunkulu enjani? Yazi futhi kunjalo, yize kunjalo, he still makes our lives easier. uJesu Kristu izimpilo zethu uzenza zibe lula kakhulu each and every day. Remember abantu baNkulunkulu ukuthi ngesikhathi sakudala wawuthi uphula umthetho nje wakhandwa ngamatshe same time ubulawe, ufe kanjalo nje, just because uphule umthetho, just because uphingile ulandwe kuleyo ndlu leyo, ukhishele eminyango. Nangipa batholakala bephingile bobabili, wena ushadile nawe ushadile, nihlanganele niphola, bashawe bakhandwe ngamatshe same time babulawe. But uJesu wafika wathi mina ngegazi lami sebezokwazi ukuthi labantu noma bephingile boba bethi siyaxolisa bakwazi ukuthi bathethelele bangabe besabulawa. Wenza njani uJesu? Wayiletha ithuba lokuthi kube lula for thina, wasifundisa wathi lalela umthetho kaMose uthi ungaphingi, kodwa mina ngithi uma wambheka nje ngeso lakho wesifazane noma wesilisa, inhliziyo yakho yamkhanukela, ngithi usuphingile already. Wenzani? Wenzela wena muntu kube lula ukuthi usheshe uqonde ukuthi le ndlela engiyithatha njengamanje izongilidela kuphi, lento engiyenzayo njengamanje izongilidela ekulahlekisweni. Njoba ngisheshe ngimcabangela njengamanje kukhona into ezokwenzeka kusasa, wenzela kube lula kungakafika isikhathi, so that uzokwazi ukuthi usheshe uzisize wena muntu. So uyalalela yini? Uyazisiza yini? Ngoba kuhlengwa wena, ngoba kusizwa wena. Waphinde futhi uJesu noma sehambile wathi lalelani bantwana bami, nginishiye indoda, nginishiye nomduduzo, umoya weqiniso oza kunifundisa konke, oza kuniqondisa endleleni. So umduduzo wenzani? Umoya ongcwele wenzani njengamanje? Uza kuwe usondele, ngoba uJesu akasekho, angithi usondele ukufundisa ukuthi ungebi, ungaqamba banga, sivume leso sona sakho. Umoya ongcwele is just a constant reminder empilweni yakho ukuthi no, you're not supposed to do that. Umoya ongcwele uzokukhumbuzisa yonke into vele ekumele ngabe uyayenza, emhlalele ngabe uyihlalele empilweni yakho. Uzoba umoya weqiniso. Sonke siyazi ukuthi iqiniso libhlungu, iqiniso liyababa, iqiniso alithandeki, but iqiniso liyasiza. Because ayikho into engathandeki njengento esizayo. I do not understand ukuthi why kube kanjalo in many cases with many people. But I think ingathandeki into esizayo yazi. I think ingathandeki to as many people living lapha emhlabeni. They hate it ngezimpilo zabo zonke. It's like, why kumele umsize? Why kumele asizakale? Why kumele abe right? Come to think of it, hayi ngoba ngingazi, I understand very clearly. Because siyazi ukuthi who is the prince of this world. Siyazi ukuthi lo mhlaba ukuthi ubuso bani. Siyazi ukuthi lo mhlaba ugcwele imimoya engakanani. Who are the haters of all good? Abazonda konke okuhle, abazonda konke ukukhanya, abazonda lonke iqiniso, abazonda konke okuyinjabulo.
So since sisabuswa imoya kanjalo, that is why ke yonke into yosizo inyanyeka izondeka kangaka, especially iqiniso. Ngoba iBhayibheli liyasichazela ukuthi iqiniso niyakulazi, iqiniso liyakunikhulula. So bantu bakaNkulunkulu baboshiwe kakhulu lapha emhlabeni, which is why if kukhanya iqiniso noma iqiniso liba ukukhanya, which is the word of uNkulunkulu. Uthini uJesu uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. John 14. So izwi lakhe liyisibani, which is a light elikhanyisela bonke abantu. But ngenxa ukuthi imimoya ela emhlabeni imoya yani yobunyama, akusiyona imoya yokukhanya, izama ngakho kusemandleni yayo ukuthi lo onokukhanya or whoever has light ayicime naye, so that izokwazi ukuthi iqhubeke ibuse. Whoever is showing brightness, they have to turn that light off, so that abantu bengezi bekwazi ukuthola ukuphulukiswa, so that abantu bengezi bethola ukwazi ukusindiswa, so that abantu bengezi bethola ukwazi ukuhlengwa ezintweni zonke, ngoba ifuna ukubusa, ifuna ukuba ngaphezulu kwakonke ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu, we live in times whereby we need to understand ukuthi the level of darkness keeps on escalating, keeps on iyasabalala. Izinga lobumnyama ubukhona, indlela obukhona ngayo lapha emhlabeni. And the more busabalala, ukhanya kwaNkulunkulu buzolibela ifiphabhala. uNkulunkulu uzolibela ebudonse. What do I mean by that? Ngikhuluma ukuthi njengoba manje siphila esikhathini solwazi seqiniso, amaqiniso egcwele indawo zonke, indlela zonke. So ngelenkathi egcwele kangaka futhi enyanyeka kangaka, uNkulunkulu uzohamba isikhathi ezothi okay, sekulungile ke manje. I've shown them light for as long as enough. I've shown them everything for as long as they need all the things. But bahluleka ukuthatha lokukhanya, bahluleka ukusebenzisa lokukhanya, bahluleka. So njenga manje ngiyabsusa lokukhanya kubona. And ngaleso sikhathi ila kuzobe sekusebenza incwadi yaAmos, isiprofethi saAmos. Amos chapter 8 verse 11. Indlala yezwi kaNkulunkulu. Ukuthi lapho khona kuzobe sekuzulazula intombi ezinhle nezinsizwa ezinhle sezimfuna izwi laNkulunkulu, kodwa engasatholakali. Athini futhi umprofethi uIsaiah 55 verse 6, athi mfuneni uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduzane, omubi makashiye indlela yakhe. Yebo, abuyele kuJehova, uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. What is he doing uJehova? Usanikeza another opportunity ukuthi noma umubi shiya leyo ndlela yakho and come back to the Lord the Father, uzokwenza ukuthethelela kube kukhulu. Usanikeza lelo gunya namhlanje nangalomzuzu nangalesi sikhathi, usakunikeza leso sikhathi sokuthi leave that, shiya lokho, ngizokuthethelela yazi, ngizokuxolela. Imagine you are in a relationship, nisebudlelwaneni nobabili, and partner yakho mhlasimpe iyakujolela or something. Sorry, ngixolisa kakhulu ngalokho. And mayikujolela uyitshela ukuthi mushiye, ngizokuxolela. Ushiye leya muntu leyana. Ngiyazi ukuthi uchitha naye nani, sengiyalazi iqiniso. Sengiyawazi uwrong wakho, sengiyazi lento oyenzayo emakhosombeleni. Sengiyazi ukuthi nje uhlezi wena ebusuku makhala ucingo uphumela eminyango ukuthi usuke ukhuluma nobani. Sengiyazi ukuthi wena njalo mongabuyanga la endlini usuke uhleli nobani. Sengiyazi ukuthi njalo wena ngalama business trips ohlezi ukuthi uyawahamba kahle kahle usuke uyephi. Sengiyazi ukuthi wena njalo le mali lehlezi ihamba la ekhaya kusuke isukiya kubani. Sengiyakwazi konke lokho. But just leave that. Ngizokuxolela yazi. Vele umshiye. Khona sokwazi ukuthi silungise izinto. Khona sokwazi ukuthi sibuyisane, sokwazi sibumbane, sithandane mina nawe.
sibuyiselane lelo thando lelo bumbano nawo konke esikudingayo as a couple. Anikeze an opportunity. Qhamuka umlungu akathi sengiyazi. I saw you. Kwikhamera kubonile untshontshela ama-paint ami. Ngikubonile untshontshela ama-toilet paper lapha e-bathroom. Ngikubonile untshontshela ukuthi nokuthi. Kuyeke lokho ngizokuxolela. Uzoqhubeka usebenze. Sengiyazi. Esitolo sekuyazi ukuthi we saw you busy manager. Sikubonile. Wena kanti obhizi untshontsha lapha at the back. Wena kanti kwi-maintenance, wena ophethe zonke lezi zinto, wena owenza zonke lezi zinto. Vele ukubuyise sokuxolela. Sesiyazi. We know everything. But we are going to forgive you. Sengiyazi ukuthi kanti wena mntanami lo hlezi ungitshotshela imali esikhwameni sami. Sengiyazi ukuthi njalo ngihlezi ngilahlekela o2 rand o10 rand obani wena ohlezi ungitshontshela. Vele ukuvume konke lokho ngizoxolela yazi. Imagine being given an opportunity. Sekuyaziwa vele ukuthi uyona. Kuyaziwa vele ukuthi uyabheda. Kuyaziwa vele ukuthi wenza 1 no 2 no 3 but you are being told ukuthi woza ngizoxolela. Woza ngikhakhe mntanami. Ngiyazi ukuthi wena wona kanje. Ngiyazi ukuthi wena wenza zonke lezi zinto but I will forgive you. Come back. Ngizoxolela buya. Buya uzohlala lana. Sengiyazi ukuthi wena wenze zonke lezi zinto but ngizoxolela yazi. Imagine utshela ukuthi uzoxolela ungakaxolisi. Well, when it comes to Jesu, utshela ukuthi sengixolelile yazi. Ungakaxolisi ngisuxolela, ngishuxolisa. Ngoba ngegazi lakhe uthi saphulukiswa. You are already forgiven. Ungakaxolisi. Kulindelekeni ke kuwe kulindele ukuthi uxolise kodwa. Kulindele ukuthi ubuye and surrender. Ngoba kubalekile ukuthi uzivume izono zakho because uma ungazivumanga then you will never be forgiven. Kuzomela ukuthi uzivume. Sibonakele yazi. Izulu likubonile untshontsha leyo mali. Umama wakho akakubonanga, yes fine. Ubaba wakho akakubonanga weqa ngewini but izulu likubonile. So you are given an opportunity yokuthi woza ulahle konke. Ukulahle kuyo uJesu, uvume konke ukona kwakho, uvume zonke izono zakho, uzothethelelwa. Ngoba vele usuthethelelwe already. But you just need to surrender. You just need to come back to uNkulunkulu. You just need to come back to the Father. You just need to come back to uMvelinqangi. You just need to come back to uMdali wezulu nomhlaba. Bese yakuthethelela, bese akubuyisele la kufanelekile khona. Uhlaleleni ke wena ungasebenzisa ithuba elingaka. Uhlaleleni ke wena ungasebenzisa isikhathi esingaka. Uhlaleleni ke wena ungasebenzisa umnyango omkhulu kangaka osuvulele wena. Imagine. So kuningi uNkulunkulu asivulela iminyango ngakho ethi ngenani, ngena indawo isekhona. Ekhaya ezulwini indawo isekhona. Wonke umuntu umenyiwe, everyone is invited because indaba enkulu eshunyayelwayo lapha emhlabeni, especially lezi ikhathi noma kule timing esiphila kuyona. Ivangeli lombuso wezulu. Ivangeli ukuthi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Mekuthiwa phendukana kushiwo ukuthi phenduka and then bese uqhubeka nezono zakho. Cha. Phenduka and move away from sin. Move away from the world. Shiya isono, shiya konke komhlaba, shiya konke kwangemuva. Bese ubuyela usondela kuJesu. Bese wenza intando yakhe, bese uthola ukuphulukisa. That's an opportunity. Ithuba elikhulu kakhulu bantu baNkulunkulu engifisa ulicacisa nokuqhakambisa. Ileli thuba lokuthi yabona musaphila. Yabona musabona. Yabona musezwa. Yabona musahamba ngezinyawo zakho. That is a huge opportunity for you. Because ngezinyawo zakho sangagijima enkonzweni. Nazi izandla zakho. Usangayivula lencwadi engcwele ukupheqe. Nithi kufundwa yipi? Incwadi Hezekiya, Isaiah. Pheqe. Ngamehlo akho sangafunda.
ufundise uNkulunkulu ukuthi khona umbuso wezulu ufaniswa nezintombi eziyishumi ezithatha izibane zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni. Pheqe amehlo akho are the ones that can do that. Izindlebe zakho izona ezilalelayo lapha enkonzweni ukuthi uthini umfundisi this Sabbath, uthini umfundisi this Sunday, uthini ivangeli kaNkulunkulu, uthini ukukhanya, what is the Lord saying this end times. Ngezindlebe zakho sangalalela and do what you can do most. So bantu bakaNkulunkulu, in as much as we are given that opportunity, but isitha into esiyenzayo sigijimele ekuthenini abantu lawo mathuba bangawasebenzisi. Sigijimele phambili ukuthi ungalinga walisebenzisa lelo thuba, ungalinga wakusebenzisa lokukhanya, ungalinge wakhanyiseleka, ungalinge wasizakala. So mase sigijimele phambili bese ke kuba inkinga ngaleyo ndlela. So our topic ebengithanda ukuthi sikhulume ngayo umoya kaNkulunkulu nje has just led me to this opportunity topic, but bengithanda sihambe sewehloko esithi izisebenzi zesitha ezingazazi. Izisebenzi zesitha ezingazazi. Yazi there are many agents wesitha angazazi ukuthi ama-agents, because la emhlabeni nje oba siphila si-spiritually, you are always led by something, somehow, sometime. Because ayikho into ezenzakalelayo, akekho abantu abahlanganayo just coincidentally, but konke kusuke kuqhutshwe ndlela thizeni, somewhere somehow, kusuke kunespirit, kunomoya uqhubile, kusuke kuvuma izulu ukuthi kwenzeke. Lisho njalo iculo lithi makuvume wena kulungile Baba, makuvume wena. So isikhathi esiningi sigcina sithi kulungile ngoba kusuke kuvuma uNkulunkulu. Kulungile ngoba uyena uvumile ukuthi yonke lento yenzeke ngale ndlela yenzeke ngayo, ngoba isandla sakhe sihle singaphezulu kwakho konke. Not saying ukuthi uNkulunkulu obulala abantu, uNkulunkulu wenza zonke izinto ezimbi. Ubumnyama yibo okubenza konke lokho. John 10:10, isitha isela leze ngokweba, ukubulala nokubhubhisa. So ngale nkathi size ngalezi zinto zoyi2, uthini number 1 lo phakathi nendawo wesibili, ukubulala. So isitha can kill. Siyabulala isitha. So ngaso sonke isikhathi kumele sihlaze sazi ukuthi yonke into ivumwa uNkulunkulu, nge-authority kaNkulunkulu. Remember uJobe ukuthi wathi uNkulunkulu uyambuka ukuthi uJobe ukuthi ulunge kangakanani, uyambuka ukuthi uJobe ukuthi nokuthi, and uNkulunkulu wamnikeza igunya uSathane lokuthi ungamchoboza wenze noma yini ofuna ukuyenza, kodwa ungalinge ngisize ungisindisele nje umphefumulo wakhe. Why? Because uNkulunkulu knows ukuthi uSathane unalo igunya lokuthi abulala abantu, unalo igunya lokuthi athathe izimpilo zabantu. Because uNkulunkulu, he is the only one ngecebo lakhe, ngendalo yakhe, uyena onikeza amagunya kuyona yonke into. Njengawe nawe umuntu ukwazi ukunikeza igunya lokuthi uthathe umesi umbhokodela umuntu aze afe. Angithi na unikeziwe lelo gunya bese uzothini? uNkulunkulu obulale lo muntu. Unalo ngithi ithuba lokuthi uthathe lamaphilisi lawo uwaphuze wonke wo50, makuthi waphuza wo50 uzothini? Uzothi uNkulunkulu okubulele? Ukwazile ukuthi ngemoto yakho uyibona ingane lapho ukuthi iyawela, wonga inyathela ibreak wayishayisa, uzothi ibulawa uNkulunkulu? Winkabi ngesibhamu sakho wayipressa leya trigger, uzothi ubulawa uNkulunkulu? We shouldn't place God on top of everything embisayo uNkulunkulu okwenzile lokho. Hello, amagunya abantu bayawathatha bawabambe ngezandla zabo and they do everything, because lapha emhlabeni we are given a free will to do everything and anything. But I'm not saying ukuthi ngaleyo free will leyo kumele senze isinoma kanjani, senze ngokuthanda kwethu. No, it is not a free will for you to do whatever you like. It is not a free will for you to do ngendlela othanda ngayo. It is not a free will for you to do okubi. But lalela, it is a free will for you to do okuhle.
It is a free will for you to use this opportunity. It's a free will for you to go ekulungeni, to go righteously, to go ngobungcwele, to go ngokulunga, to go ngothando. That's how free will it is. Another, I think, I don't know ukuthi ngambiza ngani, some prophet or whoever, this guy on YouTube, wake wathi, this lady was shown a vision yokuthi and lapha emhlabeni there's a lot of contamination when it comes to food and so now when she's given this revelation, useyakhipha kakhulu noma useyakureveala kithi ukuthi abantu, we are not supposed to be eating anything and everything isinoma kanjani. And then wakhotha incwadi kaPawulu Romans 8 ukuthi ukudla okwenyama uNkulunkulu umphefumulo noma womoya nanani. So singabantu singadla nanoma yini nokuthi umuntu odlayo angamgxeki ongadliyo, you know, all those words and verses. But at the end of the day, what I wanted to understand and underline ukuthi in as much as uNkulunkulu esinikezile free will ukuthi ungadla nanoma yini, ungadla noma kanjani, but leyo free will leyo, we must take notice ukuthi not everything is good for us, not everything is right for us, not everything is lungele ukuthi siyenze nanoma kanjani just because we are given a free will. Just because sinikeza igunya lokuthi senze isinoma kanjani, lelo gunya lelo sisebenzisa ngendlela yethu ebhedayo. It's like umntwana umkhiphele ngaphandle uthi you are free to go and play. Akusho ukuthi use safe ngendlela eyisimanga. Akusho ukuthi mezodlala endaweni mhlawumbe ewumthangala kanje umntwana ona 3 years, just because umvumelele ukuthi uyodlala lapha ngaphandle use safe ukuthi mengase aginqike ngeke kuze kwenzeke lutho. Hello, khona into ezokwenzeka. Hello, khona ongamehlela. Hello, khona ongamethusa. Just because you are given a free will ukuthi you can go to town, that doesn't mean ukuthi ayikho into engeke izenzeke. That doesn't mean ukuthi ngeke uzushayiswe imoto endleleni. That doesn't mean ukuthi ngeke uzuginqike nemoto. That doesn't mean ukuthi yonke into ekulungele. Just because you are given a free will ungumntwana ukuthi athi umzali wakho thatha noma yini ofunayo, that doesn't mean ukuthi bonke labo chocolate bakulungele wena. Because bangabulisa amazinyo akho. That doesn't mean yonke into right for wena just because you are given a free will to take everything and everything elungile noma anything oyithandayo. But it's a free will ukuthi mongena kuleso sitolo kudle nje kahle uye kumashalofu wama fruit, ukudle nje kahle uye kumashalofu wezinto ezinempilo. That's how free willingly the opportunity you are given has to play a role kuwena nasempilweni yakho. So what I want us to understand abantu baNkulunkulu ukuthi this opportunity umdali wezulu nomhlaba sibusise ngayo, usinikeze free willingly. Wasibusisa ngayo ngendlela eyisimanga. Wasibusisa ngayo ngendlela efanelekile, efanele thina ukuthi sizicabangele okulungile, okusilungele, okuzosisiza futhi. Not ukuthi sithi oh we are given a free will sesingenza nanoma yini nanoma kanjani. Cha. It's a free will ukuthi wenze kahle. Ngoba nakho unikeza umuze ekhakini wanikeza yonke into. Wena usuzoyithatha ke manje usebenzisa isinoma kanjani? No. Just because you are given money kuthiwa ayisebenzisa isinoma kanjani wena uzothi hayi sisuthi ngawuthenga nogwayi. No. It is money for you to go and buy food. It is money for you to go and buy izinto ezokuthokozisa zikuthabise, but hayi ezizokulimaza, hayi ezingezoba right for wena. So bantu baNkulunkulu nali ithuba, this is the opportunity uNkulunkulu libele ekutshala kakhulu enhlizweni yami indaba yethuba, indaba ye-opportunity. This is an opportunity of a lifetime bantu baNkulunkulu. Kuphakathi kokuphila nokufa, kuphakathi I don't know ngabe ngithini. It's a free will for us to do everything esidingayo ngendlela efanelekile, ngendlela elungele bani, elungele thina bantu baNkulunkulu. Nale opportunity, nale ithuba uNkulunkulu sephinde walivula futhi. Ngokuvula amehlo akho uphinde wakuvulele elinye ithuba. Ngokuvula indebe zakho uphinde wakuvulele elinye ithuba lokuthi namhlanje uphinde umkhethe uthi Jesu ngiyakhetha njengenkosi nomsindisi.
Ngokuvula izindlebe zakho uphinde kunikeza ukuvulela elinye ithuba lokuthi ulalele izwi kaNkulunkulu ukwazi ukuthi usindise uphulukiswe. Ngokwenza inyawo zakho zihambe uvulela elinye ithuba lokuthi ukwazi ukuphinde uhlengwe futhi uphinde usindiswe futhi. Ulenzani leli thuba umuntu kaNkulunkulu? Usenzani lesikhathi? Uwenzani lo mzuzu? Nale xesha. Ixesha lakho lokuthi ukwazi ukuthola konke okudingayo. Ixesha lakho lokuthi ukwazi ukubuyisana noJehova umdali wezulu nomhlaba. Because one thing that is very painful, engifisa ukuthi sihlezi siyazi siqonda, ukuthi this opportunity ihamba iphele webantu bakaNkulunkulu. Uhamba kuphele ngayo. Mangithi hamba kuphele ngayo ngisho ukuthi there will come a time lapho khona lo uzobe engasakhiphi iphimbo. Uzobe seqinile kodwa. Ulimi uzobe sihlangene namazinyo. Umlomo usuvalekile ungaphinde wavuleka. Amehlo azobe sevaleke kanje. Angaphinda avuleke. Indlebe zobe sezivalekile. Ngezaphinde zavuleka. Izinyawo zobe seziqinile. Zaphinde zanyakaza. And by that time, your soul, umphefumulo wakho masusuphuma kule nyama, uzobe usuzisola. If ungazananga noJesu saphila, if ungasebenzisanga leli thuba lisakhona, if ungakwenzanga okufanelekile ngempilo yakho kusangenzeka. And bafishane bancane kakhulu who gets an opportunity ukuthi bakwazi ukuthi balungise. Bancane kakhulu abathola leli thuba lokuthi bakwazi ukuzisiza. Bancane kakhulu abathola leli thuba lokuthi bakwazi ukuzihlenga, bakwazi ukubusana nomdali wezulu nomhlaba. Akubona bonke. So wazi ngani ukuthi uyokwenzelwa lo musa noma cha? Wazi ngani ukuthi ulithola leli thuba lokuthi ukwazi ukuzisiza yebo noma cha? You do not know. You are not sure. Awunaso isiqinisekiso salokho. But unesiqinisekiso sakho mina, enesiqinisekiso sakho ngempilo yakho ukuthi leli thuba unikezwe lona ileli kuphela, alilikho elinye. Soze laba bekho futhi. Kuningi ngihlezi ngithanda ukuthi sikhulume ngakho. Sihlezi ngithanda ukuthi sikushare, especially ngoNkulunkulu, because kuningi asivezela khona. There are many revelations, especially ngezwe lakamoya, whereby abantu bekhala njengamanje befisa leli thuba, bekhala ngokuthi bayagodola, bekhala ngokuthi balambile, bekhala ngokuthi basosizini, bekhala ngokuthi basindwa zinhlabathi, bekhala ngokuthi bathwele kanzima, bekhala ngezinto eziningi. Bekhala ngokuthi balahlekile, babodwa bakhala ngokuthi hawu imizimba yethu wayigqitshiwe, ugqibelana umzimba wami ngoba mina ngiyaphila nangu mina nje. Kanti sebehlukene, sebephila kwelinye ilizwe, abasaphili labo, sebeyakhala. Kuningi okwenzakala abantu baNkulunkulu lapha emhlabeni, but ayikho into esengenzeka ngezimpilo zabo because they didn't use the opportunity. So njengamanje sebelahliwe, sebelinde ukukhala kwecilongo wherever la belinde khona, wherever la belahlwe khona, wherever la kuzothi khala noma kubuya uJesu. Kuyikhani bubuyele emzimbeni wabo, kuyikhani bekwazi ukuthi bathole ithuba lokuthi bobuyisana nomdali wezulu nomhlaba. So bantu baNkulunkulu, yabona this opportunity usabusiswe ngalo wena, usaphila, usahamba, usehla, usenyuka, usadla, usakwenza konke. It's an opportunity of a lifetime for you to fully use it. Ukwazi ukuzihlenga, ukwazi ukuzisiza, ukwazi ukuziphulukisa. Ngoba uthando loNkulunkulu asibusise ngalo, uthando lokuthi sithandane, sibumbane, sitshelane la maqiniso lawa azoba usizo kithi kuphela uma sothatha swasebenzisa as the truth as it's supposed to be. This truth supposed to uthi likulimaze, likushaye, kumele likushaye liqiniso, likhanda isiqinisekiso sokuthi likubuyisela kuJehova. But leqiniso leli likwenzani wena? Do you use it as the truth? Usebenzisa njengethuba vele lokuthi likusize noma liyadlula nje kanjalo? Usebenzisa kanjani wena muntu? Likusiza kangakanani wena muntu? Likusiza kanjani wena moni? Bantu baNkulunkulu, namhlanje ngifisa ukuthi ngivezele amazwi lawa ukuthi nali thuba lokwazana noJesu, lokuphenduka, usindiswe, uhlengwe, uvume izono zakho, uthi ngiyamamukela uJesu njengenkosi yomsindisi umonga kakwenza. Base usivumile zonke izono zakho, ebese ubuyisana noJehova each and every day.
wazane nayo, ufundisise ukuthi yini ethandekayo enkosini. iBhayibheli lisibani kumele likhanyisele endleleni, because ngeke uze uhambe bomnyameni angithi. That is why nani sebusuku sikhanyiselwe inyanga, because ngeke sizikwazi sihambe bomnyameni. Emini sikhanyiselwe ilanga, because ngeke sikwazi ukuhamba bomnyameni. Ngaso sonke isikhathi we always need the light, so that sikwazi ukuthi simaneuver around the world. Light is always required ezimpilweni zethu. But if singayisebenzisi light, iyaphela ngithi. Emini mongakusebenzisa ngokukhanya kusakhanya, kuthi sekushaya intambama uthi my eyes bekumele ngiwashe. You didn't use that light. You didn't use that time. Awusebenzisanga sisakhona isikhathi, kusafanelekile, kusadingeka. Mase singasekho ayikho into ongayenza. Mase singasekho dlulile over. That is why noma kade uphila wahluleka ukuphila impilo efanelekile, uthi noma usufile kuthiwa game over. Ayisekho ijika, ayisekho ibuyele emuva, ayisekho into ongayenza, ayisekho into ongayisiza ngayo. Ngoba uhlulekile ukusebenzisa isikhathi nethuba lisekhona. So bantu baNkulunkulu, what are we doing? Senzani? Are we usefully using this time? Ngokwazana noJesu, ngokuzisiza thina, because indaba engumphefumulo wakho umuntu waNkulunkulu, indaba engawe umuntu waNkulunkulu. Wena kuphela ungazisebenzela, wena kuphela ungaziphulukisa, wena kuphela. Because njengoba ula emzimbeni uzosebenza nje kuphela, usebenzele umphefumulo wakho lo ongafi. Abantu bangale kwethuna bayakhala njengamanje, bakhaliswa ukuthi sebeze bahlukana nemizimba yabo bengenzanga lutho. Incwadi abaseKhoninte besibili chapter 5 verse 10 ukuthi ukuba sonke simele ukuthi sihlale ehlalweni sokwahlulela, lowo nalowo azivumele ngawo konke akwenzile esasemzimbeni, whether kuhle noma kubi. Ebese incwadi futhi yesambulo 20:21 verse 15 othi ngilona lo ongafunyaniswanga igama lakhe lilotshiwe encwadini yokuphila uphonswe echibini lomlilo. Izenzo zakho zikufaka phi igama lakho? Ziloba phi igama lakho? Ngoba mali ngeke encwadini yokuphila ichibi lomlilo likulindele sithando. Nalethuba, nakuphila, nakukhanya, use it. Naliqiniso, use it. NanguJesu, mthathe. Nangu uyakulangazela, uyakubiza wena moni, uthi woza. Uphinde uthi woza. Uyeza yini? Ngoba futhi ukuza kwakho uzosiza wena. Ungeze kwakho futhi. Fana noma mhlawumbe kuzokhishwa what these things, food hampers, kuthiwa wozobhalisa. Bhalisela ukuthi nokuthi. Uma ungeze uzobhalisa, uwena ngeke uzokuthola ukudla lokho ozobe kukhishwa. Uzothini kwaphela nami ngwasemphakathini kumele banginikeze. Bazokwazi ngani ukuthi uyakudinga lokudla? Bazokwazi ngani ukuthi uyawadinga lama hampers if you didn't come and register? That is what many people think and lack. Basitshela ukuthi just because la emhlabeni sonke sidala uNkulunkulu, so that uNkulunkulu kumele acabanga ukuthi wena umdinga kangakanani. The Lord needs to think for you. Acabangele wena ukuthi umdinga kangakanani. Cha, akumele kube njalo. Wena kumele uzazele ukuthi umdinga kangakanani uNkulunkulu. Wena kumele uzazele ukuthi udinga kangakanani ukuphila okuphakade. Kumele enze njani uNkulunkulu? Kumele afike kudale akubeka la emhlabeni akunikeze free will, laphinda acabange, laphinda aqhube ngenkani bese ethi ngizokunikeza ukuphila okuphakade, wena uzenzele umathando, wenza izinto ezironke ezizobulala wena, ezikuhlalisa kwisitha sakhe. Bese wena ucabanga ukuthi ngaso sonke isikhathi kumele uNkulunkulu acabangele wena ukuze ukwazi ukuthola ukuphila okuphakade. Uzokuthola kanjani? Uzothola kanjani iqiniso ungasondelanga uzolifuna? Uzothola kanjani ukukhanya ungazange uzokufuna? Ukhona yini umuntu ohlala endlini ingekho iglobe angaye esitolo ukuyithenga bese acabanga ukuthi izoyizela iglobe izokhanyisela yena? Ukhona yini umuntu ohlala ekhaya engenalo ulwazi kodwa ethi ngiyafisa ukuba uthisha, angacabanga ukuthi kumele ahambe ayofundela ukuba uthishera? Ubuthisha buzosuka le
ukucabangela ukuthi hawu yazi mhlawumbe nje uzothi ifundisa i-lecture lapha esikoleni ithi yazi ngicabanga ukuthi ukhona umuntu wakamsomo ohlele ekhaya kanje kanje ogama lakhe linguSandisiwe neminyaka ewu-23 ofuna ukuba uthisha. Never! Nothing like that happens lapha emhlabeni. Wena muntu kumele uzicabangele ukuthi yazi njengoba ngifisa ukuba uthishela, angisukume njengamanje ngihambe ngiyobhalisa, angisukume njengamanje ngifuna ukuba uthisha, ngazi ukuthi ukuze ube uthisha kumele wenze njani, kumele ufundephi, kumele uphathe ini, kumele wenze njani ukuze ukwazi ukuthi uqualify and be a teacher one day, because I want and ngilangazelela ukuthi ngibe yini, ngibe uthishera. Akekho ozokucabangela umuntu waNkulunkulu. Ayikho zokucabangela ukuthi ulambile njengamanje, wena omele uyicabangele. You're the one who think for yourself ukuthi ngiyazi ngilambile njengamanje, futhi wena uzicabangela ukuthi njengoba ngilambile ngifuna ukudlani, ngifuna ukudla isinka, ngifuna ukudla ama-Kellogg's, ngifuna ukudla ama-cornflakes, ngifuna whatever. Wena omele uyicabangele, wena omele uyisize, wena omele ubheke, ugawule ubheke ukuthi you the one. And kukona konke lokho, one thing kumele ngifisa ukuyigcizelela ukuthi nalo ithuba. Nali ithuba lokuthi ukwazi ukuthi ekuzicabangeleni kwakho nakho. Ama opportunities, they are always there. Schools are there for people to come and study. Varsities are there. Colleges are there. Ama work environments, they are there. You just need to think for yourself ukuthi ngidinga ukuthi ngiyosebenza and go and apply. Ngeke baze bakucabangele Transnet ukuthi yazi kunomama ohlele ekhaya ohluphekayo kanje. No, you need to think for yourself, because bona they have provided an opportunity and a platform indawo ukuthi abantu bakwazi ukuthi basebenza ngithi. So wena kumele ucabanga ukuthi yazi ngidinga ukuthi ngiyosebenza and go and apply. Isikole sakhiwe sabekwa lapha, savula opportunity wonke umuntu ofuna ukufunda aze ezofunda. Uyena osukumaya ngithi agqigqe netifiketi, agqigqe nako konke, abhalise, afake whatever sikudingeka ngaleso sikhathi bese ehamba yofunda. Every opportunity bantu baNkulunkulu, it is there waiting for wena to come and grab it. Donke ithuba libekiwe, libekele wonke umuntu ukuthi asondele azolifuna, asondele azolisebenzisa. Namhlanje ngithi mina nanguJesu unikezile ithuba. Ukunikezile ithuba lokuthi akuvuse ekseni abasethi nayi insindiso. Wathi uNkulunkulu encwadini esiyazi kakhulu John 3:16, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. So uthini uJehova umdali wezulu nomhlaba? Uthi nali bantwana ithuba lokuthi ungabhubhi, because ukubhubha kuyeza, ukubhubha kukhona, ukubhubha kukhona for isitha. Isithi isona esingalalelanga okokuqala ngithi, isona esaphula umthetho kaNkulunkulu, isona esayibona singcono ekhaya ezulwini, isona esabona ukuthi singaphezulu kwakho konke, sa-influence namadimoni konke kwanda kwandisa ubumnyama nazo zonke izinto ezingekho right ezibhedayo. So senza njani kisitha? Sa-disobey in such a way that sase sagcina sesilahliwe. But uNkulunkulu wase ethi ngizojezisa ngelinye ilanga, sibekele umlilo usathana ukubhunjiswa kwakhe. Incwadi iRevelation isambulo kubhaliwe lapho ukuthi sitha siyeza isikhathi saso, siyeza usuku lwaso. Ukuboshwa kwaSathane, Revelation chapter 20. Siyeza isikhathi saSathane la khona ezoboshwa, ezobhujiswa, zokwenzeka zonke izinto. But uNkulunkulu into ekishoyo ukuthi ke ngenxa ukuthi siyisitha sami silwa nami ngani bantu. I am giving you an opportunity ukuthi nikwazi ukuphulukisa, because there will come a time lapho khona ngizombhubhisa uSathane. There will come a time lapho khona ngizoqeda ngaye, ngizombopha, ngizomshisa, ngizoqeda whatever ngendlela uNkulunkulu azokwenza ngayo. But I am giving wena an opportunity ukuthi ungabhubhi kodwa nawe, kepha wena uthole ukuphila okuphakade. So when you are given an opportunity ukuthi ungakutholi lokho kuzotholwa isitha, sibhedile sona. But wena ngeke kuwena ukuthi uyabheda nawe noma cha. Nangu umzali uzozala ingane ezo3, ibhede yokuqala athi ngizokuxosha, iqhubeke kodwa ihlale lapha ekhaya.
And mayihlala lapha ekhaya inethuba lonke lokuthi influencer nalezi ezincane abese thi umzali ningabhedi ningabukeli kusisweni omdala ningabukeli kusibani bani because yabo lento ayenza ngizomxosha la ekhaya ngoba kalale ngizomxosha yazi afu ngizomxosha la ekhaya akeze ubhizi uyaphuza ngizomxosha la ekhaya so kuzolala kuwena mntwana ukuthi uzolalela umama methi uzomxoshwa lo mntwana ngokuthi wena ungayenzi lento ayenzayo usisi wakho omdala. Otherwise if you are constantly or going to do the same thing now uzoxoshwa la ekhaya uzoxoshwa kanye naye usisi wakho loyo because lento ayenzayo ethandeki iyanyenyeka futhi lapha ekhaya. So uzothini uzothi hayibo ngoba ngwala ekhaya ngingenza noma yini. Yes, you are given a free will to do whatever you like, but that free will doesn't give you an opportunity or doesn't grant you the authority yokuthi wenze lento esekushiwiwe ukuthi ayifuneki. That free will doesn't give you an authority yokuthi wenze exactly lokho ekuthiwa ungakwenzi. Isono kuthiwa singasenza ngithi ngoba siyanyanyeka uNkulunkulu. So sizothi because we are given a free will ngoba kuyenzeka siyenzeka kalula you can do it. Lalela ke lawo mazwi kusuka amazwi sitha asuke enkenene ezindlebeni zakho so that nawe uzokwenza okubhedayo okurongi so that nawe uzolahlwa njenganaso. This opportunity sisinike yona abantu baNkulunkulu it's an opportunity of a lifetime. Bake basho njalo kwini I don't know if isadlala yini but in friends like these bafike badlala lapha badlala ama games either kuwena abafana noma amantombazane but it's an opportunity of a lifetime lapho bahamba bayogibela ilokhu njalo umkhumbi lapha and then babhiyoze bajabule ngendlela abayojabula ngayo for that period of time. It's an opportunity. They did what? They worked for it. Bedlala ama game amabhola benze zonke lezi zinto amanaliti kuningi. I used to watch that show kakhulu because ayidlala I think on weekends or something. So everything bantu baNkulunkulu ekhona lapha emhlabeni esihlangene nawe esihlangene nomphefumulo wakho. Mangithi into ekhona ngikhuluma ngezwi kaNkulunkulu. Ngikhuluma ngokukhuleka, ngikhuluma ngokwenza intando kaNkulunkulu, ngikhuluma ngezikhali zakamoya zamaKristu. Ngikhuluma ngethuba lokukhuluma lokwenza lokuhamba lokwenza noma yini. It's an opportunity of a lifetime. Yafuna ungena emkhumbini? Yafuna nawe ukuhamba ubhiyoze ujabule? Play your cards nice. It's an opportunity of a lifetime bantu baNkulunkulu emhlabeni omusha. Ngeke uzudinga ukuthenga iaphula udinga ukuthi ube no20 iqala khona uzowathola but uzothola mahala. Imagine something like that. Ngeke uzokhale oba lokhu usuku la khona uzoba nonyembezi but uzohlezi uhleka emhlabeni omusha. There won't be a time lapho khona uzoba nosizi lapho khona uzokhathala uzoqhulazeka uzothwala kanzima uzoba ne-stress. There is nothing like that. But ngaso sonke isikhathi uzobe ujabulile yonke into izobenzeka nanoma kanjani uzobe nje you know. So bantu baNkulunkulu I'm inviting you to an opportunity of a lifetime. Hello, it's an opportunity of a lifetime. Ekuphelisweni you just need uKristu nje kuphela. You just need to dela isono. Udinga ukudela konke. Gcina imiyalelo eshumi ungebi, ungabulali, ungaphi, ungafakaza amanga, ukhumbule usuku leSabatha, ungaliphathi ngeze, ungafisi indlu yamakhelwane wakho. Ungafakaza amanga, uthanda uJehova uNkulunkulu wakho. Khonze yena yedwa ungazikhothameli ungazikhonzi. Hloniphe ihlo nonyoko izinsuku zakho zandezweni. It's an opportunity of a lifetime. Udele nje lezi zinto lezi zomnandi besikhashana, uphuzo namandla cha. Ukubhema cha, imfebo cha, ukuphinga cha. It's an opportunity of a lifetime baNkulunkulu, I promise you. So nayo opportunity atholakala ngoJesu Kristu. Nalithuba elitholakala ngokwazana nendodana yomuntu. You want it? It's there. Nolifuna nali uzothatha ithuba ngokwazana noJesu ukuthi ngiyamkhetha njengenkosi nomsindisi. Bese somkhethile bese uyabhabhadiswa
because that is what I was sent by uNkulunkulu ukuthi angitshela abantu ukuthi abageze ngoba uJesu uyabuya, and mawafika ungagezile uzosala. People, you need to be baptized, uhlanjululwe inyameni ngamanzi, emfuleni amanzi nahambayo, bese uyabhabhadiswa nangomoya. Be cleansed spiritually so that uzokwazi ukuthi wamkelise umoya kaNkulunkulu kulesi sikhathi sokugcina, because uyawudinga. I promise uyawudinga ngendlela esimanga. Awudinga umprofethi wasebandleni kuphela ozohlezi eniphuphela amaphupho bese entshela ukuthi yazi ngiphuphile kwenza ukuthi nokuthi, yazi kuzokwenza ukuthi cha. What if uNkulunkulu yamthatha umprofethi ambeke kwenye indawo, kuzokwenzakalani? Awudingwa iloya mshumayeli nomshumayelikazi or iloya muntu kuphela. Awudingwa yena yedwa, but udingwa iwona wonke umuntu, umoya ongcwele, umoya weqiniso, because uyifa lethu sonke bantu baNkulunkulu. Ukhona ongalifuna ifa ukuzothi hayi ifa lakhe yedwa, hayi lakhe yedwa, mnikeni yedwa imali, never. Ekhaya umzali mehambile ifa kusuke sonke singama siblings, imali yethu sonke le, akusiyona yakho wedwa. So sizothini? Sizothi umoya ongcwele ifa labanjani? Labangconywana? Kuzothi ke ifa labahlakaniphile, abaziyo ukuthi balidinga, abaziyo ukuthi kumele bahlale ngaso sonke isikhathi, kumele bali-apply, balisebenzele bese baligcina. Ugcina ngani umoya ongcwele? Ngobona uqondisa ezonweni, angithi suma uqondisa ukuthi ungasenzi isona, ugcina ngokuthi ulalele. Mawuthi ungakwenza ukuthi ungakwenza ngempela, mawuthi enza ukuthi ukwenze ngempela. That is how you keep umoya ongcwele empilweni yakho. That is how you keep umoya weqiniso empilweni yakho. Ngokwenza kahle, ngokwenza intando kaNkulunkulu, ngokwenza ukuthandekayo enkosini, ngokuzisibekela, ngokuzisiza, ngokuzihlenga, ngokuzithanda, ngokulonda izwi kaNkulunkulu, ngokugada unyawo lwakho lekusheleleni nasekwenzeni izinto ezingafanelekile. So bantu baNkulunkulu, opportunity, it is of a lifetime, eyokuphila eyisikhathi eside. Ngabe yisebenzisa yini? Or wenza njani? Or wenza kuphi? But nayo uJesu uyilethile. Uthi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Phendukani. Ususondele. Ufuna ukuthi umbuso wezulu mawufika ukufica usesonweni wena, uzosala. Ufuna ukuthi umbuso wezulu ukufica uphuza wena ulele lapha ejointini, uzosala. Ufuna ukuthi mawufona ufonele ekuthona kumsebenzi, wena kade uthola ukuthi uzilalele, uzokudlula kanjalo, uzosala. Kuthiwa kuyahanjwa kuyaphuthunywa, senigezile, tholakala ungagezile, uzosala. Bese kucela lithi mangabikho. Mangabikho osalayo, hlaba ngcwele beyobizwa, hla inkosi ihambayo, mangabikho osalayo, kuzohla nje lela khona basho hallelujah. Ufuna ukusala wena? It's up to you. It's an opportunity of a lifetime. It's given to you in your tray. Take it, grab it, use it. Oh, I'll have to do another video ngalesihloko engisimentionile ukuthi sisebenzise sitha, but okwamanje ukuthi ngivalela le video. Sizoyindika nje isihloko esithi nalithuba asilisebenzise, uJesu uyabuya. Nalithuba asisebenzise, uJesu uyabuya. Khona sokuze sasala
singeze sayisola, sesilahlwa abantu baNkulunkulu. Nkosi benani nibusise kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. And-ke ezinye izinkundla zokuxhumana lapho khona short clips. Khona uTikTok, uLihle Ithemba, khona Instagram, Lihle Ithemba Wendy with IE Mzobe, and khona no Facebook, which is uLihle Ithemba Mzobe, lapho khona short clips afana nawo TikToks, those 10 minutes ones, nama-writings, imibhalo nanani. So nje Nkosi benani inibusise kakhulu, inisize, inisibekele, inilondoloze. Nazi ukuthi leli thuba leli lingqezi vele asilisebenziseni ngenkuthalo, ngothando nangokuhlakanipha. Sizisize thina, siziphulukise thina ngoba umbuso wezulu ususondele. Nkosi benani manje sephakade. Amen.